Gabi gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga gabi gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga sekuyinini Uma nihlekisa ngosizi lo wesifazane onganikezwanga ikhono lokuletha impilo ekuphileni owaletha impilo ekufeni. Yeah. Gabi gabi mfazi ongazalanga. Nisizwe simnyama ke nina ingcindezi nayincelebeleni. Nase nancelisa nabantwana benu angithi nina nabalethe emhlabeni. Uyothi wabonani ke mfazi ongazalanga. Uma senibaphakela imibuzo maqede ningayilindeli impendulo. Lento ke yonakala emandulo. Mhla emasisweni kugiywa ngethambo labalahlekelwe impendulo. Ngiyothi ngabona ihlule. Elangehlulayo ngiyothi ngabona ihlule. Lezigaxa zegazi elehla phakathi kwamathanga ami ngiphila. Kodwa umphefumulo waziphumela kimi. Ngakho-ke gunyana amampunge niwabuyisele kwasifuba hluzani seniyabona-ke ukuthi phakathi kowazalayo nongazalanga ubani owabola amathumbu gabi gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga sekuyinina uma nihudula phansi isithunzi sezinseka zowesifazane onganikezwanga ikhono lokuletha impilo ekuphileni Yeah. uyothi wabonani mfazi ongazalanga ngiyothi ngabona umfanekiso wesithombe emtholampilo owasala ungumfanekiso ngoba kawufumbathiswanga impilo gabi gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani impendulo ngiyothi ngabona igazi ngiyothi ngabona ihluli ngiyothi ngabona isidumbu ngiyothi ngabona ibhokisi elaliphethe isiqu somzimba wakhe ngiyothi ngabona ithuna nanamhlanje lisafihle ubuhle benzalo yami gabi gabi mfazi ongazalanga uyothi wabonani mfazi ongazalanga wena uyothi wabonani mfazi owazalayo ngoba mina ngabona amathumbu ngikhiqiza isidumbu umfanekiso wokufa ubufakazi yinani lamathuna emalibeni ngenzalo yami gabi gabi mfazi ongazalanga impendulo ngiyothi ngabona igazi ngiyothi ngabona ihlule elangehlulayo ngiyothi ngabona isidumbu ngiyothi ngabona iliba ngamehlo ngabona ukufa ngakho-ke kunendaba engahlulayo sisi somhambi kaze usungakanani ngoba kawusalinganiseki nangenso yenyoni sithola amaqubu inyoni sishaye yandisa ah, ngoba njalo le ndaba iyangehlula kuhlale kushawa mina njalo uma kufuneka edonsayo nobani nobani afike sezofela kimi ngamagama athi wabonani mfazi ongazalanga uma efuna ukukhipha ukhwantalala ngakho-ke kuyoba uthando kuphela ingoma yokugcina wemuke inhliziyo kusale isilonda.